ngibingelele enhlana sezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke nangu uJanuwari namhlanje njengoba namhlanje zo-5 kuJanuwari. Hayi bakithi kade nginikhumbule, kade udokotela enikhumbule, benginikhumbule kabuhlungu. Hayi yazi bengingasafuni ukunikhumbula. Phela labafana abangishuthayo laba, yeyi bakithi, hawu ukudla inkwishi, hayi. Kodwa kulo nyaka ngibabonile, ngizobathola ngamandla omgodi. Ngifuna ukubafakela nje amandla omgodi. Abafana badla inkweshi baduke. Hayi la bafana bangishuthayo impela, hayi. Ngicela nibhale lapha kwi-comment section ukuthi bafana ehlisani nidla kakhulu, niyasilimaza. Bafowethu ngifuna ukuthi njengoba kuJanuwari, udokotela uNgcobo Yahlehla ngizosho kukodwa nje zwi akukuningi. Whoever la ukhona noma yini oyifuna zitholele amandla omgodi. Hey amandla omgodi into lapha kumandla omgodi idida uSathane. And uma uqeda ukwathola amandla omgodi, please make sure ukuthi you call my number. My number is 073 219 6664. Ngizokunikeza more details ukuthi yini ekumele uyenze ngoba ijulile into kuwo manje, and ngeke ngikwazi ukudisclose ngayo la ngoba ngibalekela uthaza. Athi niyazi phela ukuthi yonke into enami phakathi, hey utamatisi nje iwuju iyadleka iyamunyeka yenzeka yonke into. Mangingakhuluma ngayo la kwi channel, hawu usuyokuza umhlaba wonke usuthi hey amandla omgodi zitholele uyabuka nje nani ulukhulumisa yemandla omgodi ngifisa u1 no2 no3 no4 no5 ulibeke noma ungalibeka nje la ukhulume kusekuseni lingakaphumi ilanga phela khona ezothi maliphumile ilanga uthothi yonke lento ade uyicela la kumandla omgodi vele ihambe na umzimba wonke uyezwa. Kodwa okuningi ngizokutshela. Please phone my number or either if awungitholi send message nje usho ukuthi you need me like umsebenzi ungifunisa ngazo kwani bese uyangishayela ngizokwazi ukuthi ngichazele. Kuningi kujulile kula, kuningi kujulile kula. Njoba kujulile kula ngifuna ukuthi ngikutshele mina wena nje uzobusu odini. And uma ungifonela ungijethi no nansi lokhuza iphep number yakho ne-SMS confirmation number yakho bese ngizokwazi ukukhuluma ngidisclose nawe ukutshela yonke into. Hayi ufuna umsebenzi lapha emsebenzini bakhuluma intando yabo, lapha ekhaya ekuhlaleni la ukhona bakhuluma nje into abayithandayo. Mhlambe uhamba icala enkantolo, angisho ukuthi ngiqeda amacala kodwa hayi phela kodwa phela ngiliqedi nje ukuthi inkantolo bakithi ivumelane nawe ngoba phela uma wenzile iphutha kumele ujeze. Kodwa ngitshela ukuthi nje la hayi ngifuna umayelele impela laphana lalele khona. Hayi kuhlehla ufishwe, wakubona ufishwe uhlehla uyahlehla uthi ubuyele emuva uhlehla uyahlehla ufishi la. Zitholele nawa amandla omgodi wherever la ukhona, la nje ukhona la kunemfihlo ke yami engiyaye ngilokhuze ngithi hadla kuwo ekutheni mayefika kuwe ngenzela bothasi njalo ukuthi ekutheni mayefika kuwe afike nawe sewazi ukuthi hayi niyahamba madoda niyalena eMthatha, niyahamba niye-Eastern Cape, niyahamba niyalena eNorthern Cape, niyahamba niyakuphi, niyahamba niye-Swazini niye-Mozambique. Mase ngiwathumela kuwe sengiwakhulumisile bakithi, sengiwatshelile imfihlo wena nje okwakho kwathatha. Hayi suka nasi impela stro bangathi uthwele ungathwele, uthi uyafika esontweni bethi dlani holy water. Ngizokutshela imfihlo sengiyagcina
ngiyanithanda ukubhubha and angisukeli umuntu kodwa la engikhona bababukeli la engikhona abefundisi lapha edrobheni bakhuluma kabi ngami and sengicabanga ukuthi ngizobanaka manje labefundisi abalapha edrobheni abasontisa lapha edrobheni kulezi inkonzo ezilapha edrobheni yekani ukuthi manise pulpit nikhulume ngodokotela uNgcobo Yahlehla angilokothi ngikhulume ngani but one day ngizoyikhipha imfihlo yokuthi njoba ninama holy water what happened behind that holy water ngizoyisho one day kodwa bengingafundi ngikusho sengicasulwa nje ukuthi uyabona abantu njalo buka nje iBhayibheli from Genesis to Isambulo zingakanani amavesi lapha ukethe wonke lamavesi lawo abantu bahamba bayofuna amandla kodokotela uNgcobo Yahlehla ingani ngiwanike wena mholi amandla ingani ngiwanike wena uzumemezelani manje ngokuzwisa nje amandla usuyameme abantu bahamba bayo haya ibandla enilo amabandla enohola ayawathandi manikhuluma kabi ngami ayanyela ayalimala uthi awunanga umholi eyekela amavesi udokotela uNgcobo udokotela bafowethu nami ngiyakhonza and njoba ngikhonza namhlanje njoba kuyiSunday kumhla ka5 ngiyaphuma nje manje sengilate ngiyesontweni kodwa ngeke ngifike esontweni lapha ngime ngabantu futhi ngeke ngifike ngime ngomsebenzi wami mangabe ngiyale ngishiya yonke into yala bese ngiyayilungisa nami ukuyomelana nokukholo angifiki lapha ngikhulume ngomunye umuntu ongikhulume ngabanye abantu guys please be careful and ngikhulume kabi ngiphethe amandla omgodi and angithandi ukuthi kugqilazeka abantu sisekukholweni angithandi baholi angithandi eNewcastle udokotela uNgcobo Yahlehla ke ngikhona ngila osizweni ema4 taxi drivers wala eNewcastle from lapha eNewcastle erank guys ngiyabonga kakhulu bafowethu osizweni as well la osizweni la ngaseBoxer ngiyabonga bafowethu ngiyabonga kakhulu nalapha ezantsi eKhuzane ngiyabonga kakhulu bafowethu nalapha kaNodlelo ngiyabonga bonke nje abantu abala nalezi ingane lezi ezincane lezi abasiza abantu nabo ngiyabonga kakhulu also ama meter taxi drivers nakuwo ngiyabonga kakhulu guys umsebenzi wenu ngiyawubona uyafika kimi ngiyanibonga nje nonke nanoma ngabe imuphi nje umuntu ophana nginamba yami nalapha ku Facebook bakhuluma kakhulu ngiyabona kwiNewcastle Classify bebuza ukuthi kadokotela uNgcobo Yahlehla kwenziwani chazani phela kwenziwani lapha kadokotela kadokotela uNgcobo Yahlehla kudlalwa amahashi ngiyakuphendula ka wena obuzayo uClassified kwenziwani kudlalwa amahashi mawufuna ukudlala ihashi boza la ngizokufundisa ukugibela ihashi uNkulunkulu anibusisa nenzele konke ngiyanithanda isiJanuary yonke into abafuna umsebenzi bawuthole abakhungethwe inhlupheko namhlanje udokotela uNgcobo Yahlehla ngithi ayiphele phela inhlupheko ayikhweshi ngizonda ukufa inhlupheko ngizonda ukufa ngiyanithandisa okwemali niphile phela umhlaba wonke dokotela uyanithanda nginithandisa okwalamakhekade ngiwadla ngoChristmas ngiyabonga